Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalelile uthi mina-ke nginokuphupha, nginecala noma kube ukuthi-ke ngisenkantolo kubukeka ngathi kodwa kukhona icala enginalo. Ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Ngoba vele ngumuntu-ke ongajwayele ukuy'phatha kahle. Ngicela ukube nesiqiniseko sokuthi u-subscribe-ile. Iphupha kube necala noma kube ukuthi usenkantolo okanye uthethe icala. Lokho kubika inkathazo empilweni yakho. Okusho ukuthi khona okuzokukhathaza, khona inkathazo ezokwehlela empilweni yakho. Khona okungeke kuhambe kahle nje maduzane. Wena-ke kumele uqaphele. Ikakhulukazi-ke umusho njengoba usho ukuthi umuntu vele ogangile ongajwayele ukwenza izinto ngendlela elungile. Kuzomele uqaphele ushintshe nokwenza kwakho. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile. Kanti uma unombuzo uyakwazi usibuza kwi-comment ukuze sizokwenzela yakho ividiyo. Usibhale lapha ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona-ke njalo ekuseni uma unombuzo. Nisale kahle.